Sanibona bafethu, lona uShort Division. Ngicela ni-subscribe, ni-like, ni-share, ni-comment. Ayike bafethu ningakhohlali nakho okunye khona ama-episode azayo bafethu ngoba nakho sivalile. Ngathi ngibuke ngale nto yakho uhamba udlala. Asami. Ye ye mavusana yavuka andika ngawe ke le mavusana. Hawu, eh uboy asikingidi mana maliphethe ngempela. Ih, ngobe ngiyishela. Ey. Futhi ngiyazi ukuthi into oze ngayo lesigodlweni samakhosi amakhulu. Wena uzofuna umuthi wentombi. Mawukuthi unamanga, phumphele esigodlweni samajiyana amakhulu. Yebo makhosi Jen, uqinisile. Ish, manje nibangakini. Ngake ekhaya. Akukhulunywa kanjalo naleyo nto. Hayi, ngiyakubona lento ozama ukuyenza manje yamanje. Biza qagela ngibonele. Awu, pheleza mfowethu. Yanini bafana. Awu yebo bhuti. Hawu Dlibhiza ngike ngathi asidle umuthi baba. Buka abantu bathi usuyakhothama ngibheda Dlibhiza. Hayi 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 Dlibhiza. Hayi. Ngazi kuze ngisatshwe le ndaba sekumele ngiqale ngishayele umfana lo kuthiwa uheleza phela ngisasatshwe umuntu la konke kuyazenzela ngisho nonyoni sengicocoma la ekhanda hayi hayi kumele ngilungise. Awuye makhosi. Thokoza gogo. Eh makhosi hey. Izinto zimbi makhosi. Isonto lonke nje bengikubheka makhosi. Izinto makhosi ahambi kahle kimi. Hawu yini mfana wami kwenze njani mfana wami yini watatazela nje yini lento oyiphuphile? Hawu makhosi. Uze ngobafu makhosi uthi ngizokutshela ngendaba yephupho. Mfana wami mina izinto sengiyibona kuqala wena ungakaboni. Hey makhosi angivele ngihlale odabeni nami hey. Noma sengikufice kabi nje makhosi ngakuficela endaweni eyingathi yihlathi. Mfana mina hayi awungitholanga kabi vele mina manje angisasebenzile esigodlweni kumanje nje ngibuya lapha komunye umuzi athi udinga usizo nami angafike ngawusiza entweni ade udinga ukuthi ngimenzele bona lapha ekhaya lakubo nje yini lento oyiphuphile. Eyi makhosi nami phela makhosi ngaleya ngaloluya suku makhosi angivukanga kahle makhosi. Eyi ngaphupha omunye umfana la lo mfana lo kuthiwa uThemba lo. Uma ngimphupha lo mfana lo ngimphupha ngazi ukuthi ungimemeza ngegama engajwayelekile angathi wathi lindani wathi ususele mfana wangishiya nje ngilengile nje wangishiya kanjalo makhosi. Manje leli phupho leli ngiyaxaka ukuthi ngiyaxakeka ukuthi leli phupho kahle kahle lichaza ukuthini makhosi. Mfana wami Mfana wami wathi uqale kutshela nje ngaleli gama leli abakubize ngale phupheni. Uyazi leli gama leli abakubize ngale phupheni igama owaqanjwa umkhulu wakho futhi wena ngicabanga ukuthi uyalazi lelo gama lelo. Mfana wami wathi ngibuze lana. Ngesikhathi ubuphupha leli phupho ephupheni lakho belingekho nizulu. Eyi makhosi impela nje wayishaya imhlole nizulu impela ngiyakhumbula likhona ngoba ilona nelangivusa leli zulu. Nakho-ke mfana wami. Yabona mina into ngiyibona kuqala. Uyabona mfana wami lelo zulu elalikwenza mfana wami. Yabantu abadala bakini bacasukile mfana wami. Mfana wami bolungisa umsamo wakini mfana wami ngoba kuningi izinto esazokwenzeka mfana wami. Mzala, Ya mzala. senahamba izangoma zakotemu manje. Hey wena mzala, hey wena mzala. Hey. Hayi ngiyamxoxisela makhosi. Hey Ye mfana wami. mzala uzokubuza. Qaphela amagama akho mfana. Umuntu lo. Hey, Mfana wami. Othi vele ngami mfana wami ngoba vele ngimoshe kakhulu njengamanje mfana wami. Awu hey makhosi ungakhohlwa ke makhosi ukuphatha leli yabhodlela umfana uzofika ezolilanda. Awunankinga. Yaba mzalazi. Yini? Se anisho kanti ukuthi senifuna usishanje ngezulu kube kanye. Hey umzalo wajwayela ukubheka nami ukhuluma mzala. Hey Sho nje mzala. mzala kuyafiwa lo mzala. Uyabona mzala mfethu uyofa kuhlekwa mzala impela nje. Hey unganakile mzala mo kufanele uhloniphe umhlaba mzala. Ey yazoqinisile kubalekile ukuhlonipha omunye umuntu mzala. Hey kubaluleke ngempela mzala. Hey Eyi. nami angeke ngiphume kanje mzala ngisifuna ukujiyala emhlanganweni. Hey Hayi awuphume kanjalo mzala. Hawu kanjani uyintsha? Hayi mngeke kuyona into oyicabangayo. Nami bengeyona inhloso yami ukunixabanisa, ngcono vele ngihambe. Hey, kanjani uhlala nami phansi? Ubomxazise ngifuna ukuqeda ngayo. Uthi yabona le ntombi yakho kuthiwa uNobuhle ngizoyithatha. Noma kanjani angigeji. Yabona nje vele sekuyizo lezi zikhathi lezi zokuthi edlule ngapha. Futhi angizukugeja wangiphathelele ikhathakhatha nje. Uthi ufuna ujika nelanga athi mina ngiyasabawela awubecela Ekusemshani uyaphi? Ngize la eshop. Letha lalo mali othunywe ngayo. Aweka malume. Emshani ngizokubulala, letha lalo mali othunywe ngayo. Emshani aphindele emuva. Ngizomtshela umalume. Hawu, washe qhamuka dad. Thenga umlando. Nation cross on the yeah you know it oh Ngicela uwashela, ngicela uwashela, ngicela uwashela ntombi. Ah yeah. Wentombi ngicela uwashela, ngicela uwashela, ngicela uwashela. Ah we. Ay ngicela uwashela oh. Ay ngicela uwashela na. Ngicela uwashela ma. Ngicela uwashela, ngicela uwashela. Ngicela uwashela, ngicela uwashela ma. Ivele ngane nedatha lami. Eyi, awuthi ngivele ngiyohlala phansi. Uma kushaya isikhathi sokubuya ekhaya ngabuyi cela nazi ukuthi kade ngoza. Hawu, yini? Ayibo Vandile, yiphi into ekuthuma yona? Hlane nomfana omnyama ngisaya phambili wangiphuca imali. Ayi, kodwa nawe Vandile ayikho nje le nto yakho. Buka bale ngane. Ayi, ngiyotshela umqakazi mina. Cela nazi ukuthi kade ngoza kade ngoza. Sanibona, ngiyanibulisa bathakathi nimoja. Ngithi anginikhumbuze mina lona enathi angizukubhobha. Ngithi anginikhuthaze zitha niqhubeke nokungizonda. Inzondo yenu ingifaka umoya nalikhuthaza lesosha. Ngiphela imoya ngiyakhonkotha bayazama ukungidestroya. Bancinda imithi bayikhothe lami idlozi liyabablock. Uyoze uchithe wemthakathi. Hamba ney'dalo ezinamandla ezinolaka ezingafuni ngama ngikukhumbuze wemthakathi. Manithakatha siyathandaza mani isihleba siyaphakama nizama ukusikhathaza. Oyena siphake lo semva kwami. Yena uyena usibhabha nathi esibhoje isandla sepene esikhumsolo kwathemba namahumusha. Uy, angiyaqala boy ngawo. Ngizokuthi uthe ufuna ukusabela nami. Ake siphando ndoda ngiyakuzwa ngiyezwa la kuthiwa uthi ufuna ngikufakela emkhamfathini. Qinisile kapteni babesho njalo. Angivikelekile neze. Konke la ngiyakhona. Qi impama. Ngibheke le impama. Ngibheka le impama. Konke nje le ngiyakhona ngithola impama. Ngifuna nje mfethu ungifake emkhamfathini. Ngiyakucela mfethu kapteni. Uze ngikufakela emkhamfathini kunezitebhisi ekumele uqale ukhuphuke before ufike lapha phezulu. Awu kodwa kapteni, awu kodwa kapteni. Yini kapteni okungimemezela? Yini okungibambezela? Isiphi futhi lezi zitebhisi ekumele ngiyikhwele? Ngoba phela uyazi ukuthi uma kumele kukhwele itebhisi kuhanjwa kancane lana. Ngifake kapteni, ngisofa impama. Yini angathi unamahlaya nje emkhamfathini abadingeki osomahlaya. Lutho kapteni, yabo lade ngihlela khona. Bengihlala nezinja zodwa, izinto ey'shaya kuphela, izinto ey'luma emini ziluma ebusuku. Angiyakuzwa ndoda yini kodwa ngathi ungibamba nangephepha nje kodwa hhayi adlule lapho yazini. Ngifuna ukuthi uhambe ungifunele umabulala ungilandele yena ungilethele yena la kimi. Ubuya naye phila. Shuthi-ke siphabhana nale dashboard ngithi usho njalo angithi. Shuthi wena njengamanje uzothatha le mali le. Le uzoyinika uMakhosi uJiyane. UMakhosi uJiyane khona ibhodlela akazokunika lona. Menginika leli ibhodlela uMakhosi uJiyane udlula esitolo uthenga ithishi. Uma uthenga ithishi uzofika uthathe leli bhodlela, uthathe ithishi ugoqe ithishi bese uthela uthela leli bhodlela ethishini. Uma ufika nakanjani kumabulala ufika ukhwela kuye uvala uvala amakhala ziyaya ngomabulala letha la kimi. Themba kuzwakele. Awamalo! Sengubani unikwe imali? Awu, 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 awu. Give me Zungu. Uthemba lo. Hey, bafana. Ayi kodwa bafana. Ayi kodwa mina singangena kahle emkhamfathini. Nginikwe imali. Kodwa oheleza bona bathola impama bebengena emkhamfathini. Hayi, madoda. Uthi ufuna ujika nelanga athi mina ngiyasabawela awubecela izi-sunflower ukuze ngikwazi ukujika naye ngathi mina we uphenduke ngikubuke kochi ufuna ukuphabaza like omakoti Ngibona uba unganoma angingasho izinto zifana imaphi. noma Asho ukuthi umuntu unekhaya. sengaphenduka ngempela cela usondele dala ukuzongihlebela ngiyacela bathi mina we Eyi, kade ngisase ngibamba nale thishi lesitolo. Hey bo. Hayi kuthiwa kuyadlalwa madoda. Sengahle manjalo. Hey. Amadlozi akunawo straight. Nangu lo mshado kuthiwa ngumbamba kuthiwa umabulala. Kodwa bangimbamba ngaphethe lutho. Awusungibulala ngoba kuthiwa umabulala. Kodwa ke ngishona phe kwakhe. Hayi ngiyakuzwa. Hayi la. Oh my god, ungibone kanjani abantu waphela sengithi eqedile. Eish. Ayi kodwa lo muntu uqinile lo. Ayi. Ah. Walo. Ah, ngicazi usaxolile. Ayi. Shawa ngesibhakela. Shawa ngentololwane. Indoda eqinile. Hayi nami ngizama uma ngamandla ami. Ayi ngeke, ayi. Ayi namhlanje ngibashaye ngedini la angela ngeke le. Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Azi uzongibona kiyo le weekend siya kiyo. Yebo. Awu uzongibona-ke nje. Ngiyakuthanda Scorpion. Sawubona. Yebo. Awuzwanga lutho engani? Ngizwanga lutho. Ela-ke noma ngakuthiwa khona okuzwile. Awufiki usho lutho kumxakazisi. Yezwa? Vele angizwanga lutho. Hayi, engamalume uzothini lezo izindaba. Hayi. Ah, ye mabulala. Sho Amanda hambani. Awu yonke into elondoda iwulayini. Ye Amanda ngizoke kuthiwa ngibizela. Hhayi okay mabulala ngimane ngihlale odabeni ngingakuchithela isikhathi. Yazini ngifuna ungitsheleni umalume wakho laphaya ukhansela. Ngitshela ukuthi ngisazothi ukunyamalala kancane njengoba kwamaholide. O bese ungitshelela yena nokuthi esikhundleni sami laphaya ngifuna ngibekele uNobuhle. Hayi okay Amala, ngizokwenza njengoba ushilo. Okay ke ntwana. Eh uncle. Hawu ye mntakasisi uze wavuka. Hayi uncle sengise ngavuka. Hey. Ya mntakasisi nami ngibona ngisadla amathambo engqondo la. Hey. Yewe uncle. Ya mshana. Yazi izolo ngithe ngibuya la ngidlula intombi yakho uNobuhle ibikhuluma nefoni ethi ngiyakuthanda Scorpion. Yazi ngakho nje nginyanya nje ukuhlala naye. Hey. Hawu uncle. Hawu uncle ngiqinisile uncle. Hawu ayisala mntakasisi. Hey. Sho boy ihamba kanjani? Eh leya ngane leyana boy mfethu ish. Kwenzeka inkinga lapha ya. Mfethu leya ngane mfethu yakathi ize kimi mfethu ish. Ngifica ngime nomunye umuntu mfethu lapha ya. Ish. And futhi futhi mangilandela le ngane le mfethu ngizothiwa ngathi savashile la ngakubo mfethu. Hey boy ngaflopha boy ish. Mhlawumbe nje le ngane ayizongiqoma nje le. Hayi kodwa akuhluphi boy angeke ngitshela nami la umxakazisi. Umjida wenzani lo ngempela? Hey Mavusana. Sho hamba kanjani lapha? Hayi hamba kahle nkabi yami eyi kwenzeka kahle akufica kahle uwedwa. Ya nami ngisadle ukubhoreka la nkabi yami. Yazini mfethu kahle kahle la ngifuna ukwazi kahle kahle ukuthi umzala njengoba niphila naye uwumuntu okanjani kahle kahle umzala. Amxazi umjido ovikelana kanti futhi umjido ongaqondakali ngoba ngeke uzumqonde yabo. Eyi mfethu yazi uyangidida-ke mina. Uwumuntu ovikelanayo kwenzakalani ezevikela abantu ngoba mina ayi cha ngiyalahleka kule nkulumo yakho. Ahlahle umxazisi mfethu uwukaputeni wamajita la yabo. Kanti futhi kunomjita owaxoshwa umxazisi. Lo mjita lo wenomama uyithakatha yabo. Uthe sekushona umakhe lo mjita lo wasala lo mjita wasala nezikhwama. Kwawuyena othakathayo yabo waqhubeka nokuthakatha. Lo esamxoshela umxazisi yabo. Oh, ingakho nje kanti bamkhetha ukuthi ebe ukapteni. Hayi Mavusana ngiyayibamba inombolo. Hawu. Wafika mina ngavele ngathula. Nalesigubhu dlalisa nkonka. Ethi ini kanjani? Bathi wenza kanjani? Ethi ini kanjani? Bathi wenza kanjani? Awu ini kanjani? We wemalo we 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 chi chi Ishu. Hayi ngicela ukudlala. Hayi mzala ayikho lento yenu. Wemalo. Eyi sayeqisela manje mambane. Eyi yazi. Awu ma. Awu ma. Awu, ikapteni kuhamba kanjani? Eyi akuhambi kahle madoda, akuhambi kahle madoda. Yini kapteni angaba right kwenze njani? Njani asibuze kusengangaba. Hayi madoda ikhona into engangiphethe kahle. Kodwa kapteni sengenzeni-ke manje? Dliphezi amancane amancane. Hawu yini manje iheleza? Hey omadoda nikahleni ukulibe nixabana nodwa la ngizile ngaleyo nto leyo. Omadoda kusho ukuthi into enginibizele yona la. Kusho ukuthi khona umfana ekuthiwa uMabulala. Lo mfana ekuthiwa uMabulala lento yakho ukuthi ebambe inkunzi ibengakayiyeki. Kanti futhi lo mfana lokuthiwa uMabulala uyena mfana ohamba no mfana ekuthiwa uThemba. Lo mfana ekuthiwa uMabulala ngizamile ukuthi ngikhiphe omunye wabafana bami ukuthi ihambe ngilandele uMabulala wahluleka lo mfana ekuthiwa uSiphaka. Kodwa ingakho ngithe mina bafowethu nakanjani na nizokwazi ukuthi ningenzele lento engiyifunayo. Khona umuthi wenhlungu engizoninika wona. Uma ngininika lo muthi wenhlungu nizofike niwukhothe. Mina uwukhothe lo muthi wenhlungu nizofike nimshaye uMabulala. Mina nimshaye uMabulala nakanjani uMabulala uzowa phansi bese ningithathela ningilethele la. Bafowethu uma seseniqedile-ke lapho bese nimkhothisa uMabulala ukuze engazugubezela. Awu-ke madoda lo muthi wenhlungu engikhuluma ngawo. Nizofika-ke lapho madoda ngumabulala. Nifike niwuncinde lo muthi ningakafiki yena nezwa. Uma nifika kumabulala seniwuncindile lo muthi nifike nigalele. Megalela oyedwa uMabulala uzovele ephelelwe amandla ewe phansi. Dliphezi sengasho sizokudla lo muthi buka nje. Apha amabhayibheli akho Dliphezi. Eyi wena heleza ngikuhalela nje nesiqwayi. Uyosindela ukapteni. Ubona ngathi-ke mase sibuyile. Sawubona malume. Eh niyaphila lapha. Yazi malume ngicabanga univakashele kulama holiday. Eh malume, sazaba njani lapha iy'nkomo o-Abita beno-Omega? Hayibo, usezele? Hayibo, ngizofika ngempela lapha ngizodla amasi. Eh malume ngizokubona sengizovakasha lapha. Hayi. Thatha ngifona le ngane. Yazini mfethu, ngibuyisa hayi le ndoda le. Bathi bafika mfethu, ufike niphume ngaphambili nangiphume ngemuva. Ngivele ngiklinya ngapha. Ngabe kuthiwa ukapteni usoyiklinya. Awuye mabulala. Ya hamba kanjani? Ayi noma ngathiwani inkukhu phela endiza lapha phezulu. Aweheleza ufe ngempela simbulele senginesona. Ay, ay, ay. Please sub sarakar sarakar whatever.